Sendleleni senzongena ngoba tombili amanzi. Senzongena kuphi nje. Kwasi, iround lento yenzayo ngithuselane yazi ngiyimi nje senza ixesha ngingafika. Uyathanda futhi uyenza lento wena. Phela phela. Kanjani? Ungabanga namhlanje ngiyabona usemoyeni kwenzekeni? Phela sozohlola ukubona umuntu wakho xa unwabile mos. Kodwa ke ngifuna ukuxela indaba ezimnandi uqa umbekela amanzi. Dala uyabekile amanzi. Wow, okay. Boy. Ngathi usungithanda kakhulu nje kwayilo boy. Ngingaqula ngathi uzongireplace nje. Hayi asuka mntana unyana wethu masiyo. Ungazi uthanda sithi uthanda ngoba. Zana zonke indaba ezimnandi zithini? Hlalela phansi. Sithi sibonisane ngendaba ezimnandi. Ungenzeki boqonye, ngingaqondi kaloku niyonwaba sana nina basenabantu abasha. Nzobe. Into angafumana into bethe nje ufike onwabe. Ngokwesibisona abasingazi bakwathiwa lokho sichole intombi ezinje. Suka. Indaba yini mantombazane? Asudlala nayo. Abamba, ubongithusa wena. Ngobongithusa. Ubhekela le email. Ingene mengisela nje emsebenzini. Wow, sithando sami. Ufuna umsebenzi. Oh, wathi kube ngcono. Umuntu nje ukusokola bese kunomntwana uzayo. Ngeke. Ubafonele ke ngoku. Bengengcime kanjena kanti i-call candidate. Baphendule bathini? Ive abanjwa linenekazi elishanga voice emnandi. Yafuna isiqabani kusi? Ithi mayelana ne-voice lento nomayelana nomsebenzi. Lonto onwabe kangaka sana. Chazwe ila voice eninekazi. Yabona ke into zabantu abakhulelwe. Uzolo kuzoba nesikhwelene lento enganasidingo. Ditheni sayifonela kanjalo lonenekazi ndabe ndisichaza. Thenza sichaza kanjalo. Ayi, ngangicula. La ngicile sifunde iphephi. Ibhanka ke wena. Uzokulinga ibhanka nje ungena kula khasini kophenduka amatafula. Isikhwele sasandoni. Cause wena bufanga ujabulisana nami kuba sizongithola umsebenzi ofolela kangcono kunalo badeni wethu apha. Sizokhulisa umntana wethu babili. Ngiyaxolisa babe, nama ngazi kwenzakaleni. Inkinga ngifuna ngayo nawe uyakwazi lokho. Kodwa nawe uvumelanga uzube nesikhwele sonke. Kuba sesisuka eminyakeni sibabili noko sithandana nikaze ndakwenzela next ebhedeni. Ngiyaxolisa ngoba ngazi kwenzakaleni. Khuleka sithatha. Wena nje asijabule basi ngisengithola umsebenzi omsha. But next day ndiyawuqala. Kodwa ikhona ingxaki esinayo. Kaloku anokwazi usebenzela kuliteke. Qomba ukuthi ekhasini. Engidunya kuphelile shekene inyanga eyi-1. Uba uqala umsebenzi. Kodwa ke ngoba ndiyindoda icebo nzulu sami icebo nzolapha icebo. Wena nje ungabashiyeki. Andikuthela amanzi kuhlamba ke. Uzofumana netekuti. Sis.
Ewe unjani bhuti? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila la. Molo ndoda. Ewe, Unjani? ngiyaqhubeka. Hayi usisindlela. Ewe sengiyahamba nami ndiyindlela. Into endikhathazayo nje yile nto esiyihambelayo engekhoyo ekamfowethu le ngoba phela wayengekho kule nto yayisenziwa lana njengoba nje sihamba amacala esingawaziyo. Hayi nami ndibona igama lakhe kwamabhuku pha. And ngiyabona into kanjena iqhele ukwenzeka lana abantu baboshele into abangasazi. Hayibo sisi kwela cala lakho ngendava into ebiza umzamba. Ungabe ukude nekhasini? Hayi andikho kude nekhasini ngihlala khona ngakhona nje ingasebhizinisi zenze. Oh nyani? Ewe nyanisile ufuna ukuya ekhasini na ufuna uyogembula phofu usungayoyizama nawe inhlahla pha bayayithola nje. Ukugembula sizayo ufuna ukugembula. Into nayo ndifumene umsebenzi pha ekhasini. Ngoku indawo okuhlala ndinayo pha ngeke ngisebenze nihlala la ngideke. Ngoku-ke wena ngithemba ndibheka wena ufuna unganceda wena uhlala phaya. Oh okay usho ukuthi ndikufunele izindlu eziqashisayo. Kona ziba khona izindlu eziqashisayo khona pha ngizoke ndikuzamele kodwa ke mekuthiwa zigcwele izindlu eziqashisayo sengingakuzamela nje emizini enginabantu efuna ukugcinwa lapho ke ngiyokukhokha rent ngingathemba ukuthi ungasizakala kanjalo. Oh hayi uyabona ke sisimo uthetha noba ngabe umzi lapho ngabe ungincede kakhulu. Shoot manje vele ngicela inamba yami then mina ngizofayicall cause nesikhathi selunch sesiyangiphelele. Okay hayi ke usunganceda lapho ngokuthi sibe lulu ukuxhumana nawe. Kanti umsebenzi wakho uqala nini kwawona nje? Umsebenzi sindoqala lonyaka uzayo ngophango weJanuary. Oh ayicaci bakanye ngesisabonana kalo nami sayokubuye ndiphinde etyaleni ngomhla ka3 March. Okanye ngeke kusenzeke kuba siphinde sihlangane thina sobabili. Ngebhadi siswami ngeke ubisanibona nyani ke. Mhlambe nje ngizobe sendikumakhelwana akho pha ezantsi. Okay hayi ke futhi wami siyoxhumana ke efonini kuhle ngomsana. Nihambe kahle sisi. Inkosi. Yendo tani Kunjani ke? Alright unjani? Hayi bengithunywe ngusisi Monica la bethi ngicela ndikuzisele nama. Oh okay hayi beke wathetha ngayo wena. Okay Nkosi ndibongele kuye. Okay. Okay. Indaba yokusebenza emakhodi. Sabutolika nezinto amatyala abantu abangenzanga nto pha. Ngosi awufaya umsebenzi wasekhona. Uhlele ubuye ekhaya njalo uhlele ubuye ekhaya. So thina umsebenzi. Nathi esidinga ndiyeke simasibanditi. Yazi kade benginaposta pa Facebook. Ufuna ukukhangelisa indawo yokuhlala ekhasini. Hayibo. Yazi ngeke ndadibana nomnyusisi pha. Ngondiphumela nje. Uye wathatha inamba yami yena umuntu bengasebe benthe basisize pha. Usuwamfonela yena. Uye wathatha inamba yami. Then wathi uzobuyela kuMed besifumanele umqashi. But khona inamba zanikeze yona. Athendize ndizame na umuntu ophethe zonke nansi le namba. Usuke wabafonela ngoku khona uthembisa. Bengamfonela ngizame ngoku. Oh, ngikhathele ngiyale kancane. Bethena into busy vele. Ndikuzama ukugcina. Fuck wesimini.
Rosie. Hello. Molo sisi. Oh, nami nazi phone. Hello? Ndoda. Ndingaba ndithetha nabantu kufika ifoni yami yesibini apha ina-2 missed calls. Tata ndim Nkosi Lalidebe. Ewe. Ngubani? Ndim Nkosi Lalidebe. Uyifumane njani ngefoni yami le mhlekazi? Oh, hayi inamba yakho ndiyifumene kuMonica tata. Oh. Okay. Awuba kaloku mna uMonica besayithumele vele inamba kum. Eyakho bendithi xa ndigqiba nje le nto ndizokufowunela. Ke ngoku ingxaki ukunike ifowuni, inamba yenye ifowuni le engekho busy kum. Bekahlahle bendifunela indawo ukuhlala apha ekhasini. Ndisebenza la ekhodi la ebhiza. Oh, ungulo mfo wasedeke ofuna indawo yokuhlala. Tata. Ewe man, hayi man, uMonica uke wafika apha kum echaza indaba yakhe. Ke ngoku into ebuhlungu apha imiqasho lena igcwele lapha. Ndike ndathi ukubheka njengosibonda walapha endaweni, hayi igcwele imiqasho, kodwa ke ngoku ikhona into emnandi engicinga uba ingakujabulisa. Apha ukhona umzi engicinga uba ungakujabulela ukuhlala kuwo. Ukhona umzi apha ongahlali umuntu ofuna ukugcina, kudala ndikhangela apha umuntu. Oh, hayi Nkosi tata Nkosi. Ndiyacinga uba inhlanhla yakho ke leyo, ngoba phaya awuzurenta apha. Hayi siyabulela tata. Mna bendingakujabulela ke ngokukwazi uba wena ungafika nini apha, ngoba ndiyindoda noko ethanda uba bhizi apha elalini. Ewe, hayi ke ndizishiya kuwe zonke izinto, sendiyova ngawe efowunini. Enkosi mhlekazi. Tata. Nkosi ngithi ngizolanga. Ufuna ngiqale ngendaba ezinhle nobezimbi? Qala ngezimbi. Okay. Zaleni. Ezimbi zithi umqasho igcwele yonke ibabe yasifumana umqasho. Kodwa ke ezimnandi zithi kunomzi singafike siyohlala kuso ugcina nje asizukhokha rent. Sogcina nje. Yembe? Vele. Oh, indaba ezimnandi ke ezo. So, shothi umthwalo wehlikile lo besithi sinawo. Baba wathi ngabe ngibhakithi ngibona kwangoku. Into ehlala endaweni e-right eduze kolwandle. Oh, wathi wakhaba noboy. Hayi. Avile aptipile. So will you entry? Just nice. Wona lo. Iwona lo muzi wethu usakhiwe. Yawubona iwona lo usakhiwe. Hello, ngoba Wathula kangaka Thapompi. lapha ngakhiyo basi. Ngibale kakhulu nje. Bonakala wathi economy. Khiwe nokhiwe la. Utata bethe sofikelana nje la. Ngikhenza umfonela. Umfonela. Kade ngimfonele, no? Yona indlela yayo umfonela. Awu, Awunazi. yaxolisa kakhulu ufika senikhona man. Eyi, Tata. bendithi ndiyaphuthuma. Isethu sibonge komi. Ninjani ke? Yaphila nje. Hayi kuhle. Ndim ke usibonda wale ndawo. Ushungana uZulu. Ngaba ngubani utata lo? Oh, hayi la. Babiza uNkosi tata no. Waka Madondo. Waka wasekhaya lona kuNzulu. Waka Mjele. Oh, Mjele. Isiqhelile ke sikamjele isibongo. Sendingayiva kahle le. uMadondo. Ndiko lapha ayibambisana sisiba uyaphila na. Ngixolela mama ngibabamba abantu bami. Wonke lo mzi ke bantu basekhaya. Wonke lo mzi bendithetha ngawo kule veki iphelileyo. Into yalapha ekhaya ke
njengoba nibona bengingayithethe njengoba lo mzi usakhiwe kodwa okubalulekileyo yonke ibikhona ngaphakathi akho nto ishodayo qha into engekhoyo i-TV engicinga uba ndizoyisisa apha ensukwini ndayithatha ukuba ningathembi kahle okay hayi mandivule enzele uba sibone kahle la ngaphakathi hayi madondo akiyiva kahle amadondo ngabaphi ayingeke ayike masingene yebo hayi uwoke nithi utheni lapho inobe wangenotsotsi naye zaphansi kangaka ngezinto zasekishini yebanga nekishini nje Ukwenzakala ngale. ali kishi ke hayibo Hayibo. Yonke into inobe iphansi. ngenotsotsi lapha Uvuleke yonke into. amatafula awile kabhatha avuliwe hayi botsotsi aba bangene apha hayi lingenani silibona uba lingakanani ikhishi maningamimini lelona khishi ke lenu eli laqolisa uba ndifike linje nam sekunesikhathi ngigcina nokuza la hayi babotsotsi hayi baphakele kodwa nengizakayo akho nto eliweyo mosapho zonke izinto ziphelele no babhemi unga noba ngamaphala ngoba xa uyongeka amaphala ashiye izitya ayaxoxa babani avale phambi seninoshiyana ezigcinele ezinye izinto ndifuna umbonisa nje ikamera elilinapha Yethusa ngempela. andinibonisa apha ikamera ngeli ilabantwana nalo yo ngoku imiqamelo iphansi nalana Ngabe lamaphala angenile nalana. icacile angenile qha into engixakayo akho nto ebiweyo apha izinto ziphelele futhi bungathi khona into belala kwala kule bhedi kuba isuitcase ezibekelwane phansi yiyo ke indlu leyo abantwana ke njengoba ndibona nomama ezithwele hayi niyohlala kakuhle Inhle yathengisa. mandinibonise abantu noshiyekani ibheke indlu mna ndiyayazi mandinibonise ikamera leni lokulala yo azibangikhathalisayo lomuzi ndibona ngento zokuguga ukuqakela ndishiyile ukhuya walana kodwa ke akho ncanga uba kukho kude kwam la ngaphesheya ndizothumela umntwana nje hayi ndizokwenza sure uba ukhiya ndiyawuthumela ngomntwana njengekudala cela singeneni ngapha before ndihambe ewe ndiyabona sitting room esinayo la ekhaya le yemasoto ngumhlola ke lo kanti kwenziwani ngani Uhlala bani kanilana ngoba nje? yimani nesitulo uvuse sesitulo Wo. kanti kutheni khona kuhlapha izinto ziphelele nazi nezitya ndizothatha ukwazi ukuthatha kunokusebenzisa kuzo khona abantu into bendizoyicela nje before ndihambe kakhulu niziphathe kahle izitya ngoba kuyenzeka ningazophuli olo hlobo lolu njengoba ndiwugatsiwe lo mzi ndifuna noba kufika abantu abathi bawumele umzi wabo bawufumane abantu bandiqiniseleyo umzi wabo urayithi hayi injalo ke hayi seniyophathaphatha apho phatheka khona ngokhiya ke ngokuvula apha egeyithini nalowo wanakamele eli lingavulekiyo hayi ndizawuthumela umntwana nje yho nangu ndibalilongami sendicishe ndahamba sendiyothuma umntwana ke kweli ikamera hayi nokuphushana into bendizoyicela ma ngabe khona into oyidingayo seyondithini emncebeni noko akho kude kwami kulapha ngaphesheya ndizawwenza sure nje mandifika abanye mandithumela umntwana azise isithixo zapha ekamereni okay yo
Isitulo saphansi. Hayibo. Zone! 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 Njalo Yima. akuvuka wena ufuna ngivuke wonke umuntu yindaba kwenzakalani? Uko waphuma wangani? Yazi ngiphuma. Then isitulo siphansi uvulekile eminyango esinye siphansi Hayi, kwenza. ngikhulelwe anginaso isifo sokhohlwa. Ngeke ngize ngivuke la ngiphume bese ngiphinde ngibuye ngikhohlwe kanjani? Unesho? Ngishonko sizangikaze ngiphume. Ngoku nje bandifika isitulo siphansi umnyango ivulekile. Yazi kwenzakalani Nkosi? Benge ngize ngiphinde ngiphinde ngikhohlwe. Hey. Yazi kwayilento yenzakalani. Hayi. Makuvuka wena ufuna ngivuke wonke umuntu. Hayi Nkosi hayi. Iyo lento yenzakalani. Njalo makuvuka wena ufuna sonke isifuba. Izobona. Hayi izobheka. Bheka esitulo sifice sila. Umnyango uvulekile kanje. Nisa sipha imnyango. Kwenzakalani ngani lana? Kodwa uyakhumbula ukuthi nasiqanzi ke sasifika la safika kanjani? Shuthi into yakhona yenzekalayo la nami angazi ngeke ngikuthi ngifundela. Hayi. Ngitale elikhulu hlamba lelo. Ingane belacala Nkosi lasigezela khona.
lala magama enkosi. Okay. Hey. Right. Sure. Yazi Nkosi ikhonto engifuna sikhulume ngayo. Inkinga ke uzomthola ngale sidingo busakhathele phela. Uzomphathela into kusele. Okay. Hey, yazi Nkosi ngibuza ikhona into eyenzekile I mean. Bengenza washinga phandle, bezwe umsindo endlini. Mangena mangifika imbiza siphansi yonke indawo. Senjalo ngizomnye umsindo futhi kuphuma ekamereni. Ngayobheka khona. Kodwa into engixakayo khona bengekho lutho. Khona lo vese ukuyisa nje amabhodo. Nomhlamba yenze bangu bengenele inkukhu nje la. Kodwa kungixaka beyingekho nje mase ngiyobheka. Isikhathi ngisanake lokho kwabe kukhala iTV kulicala. Kodwa bengicishile iTV isikhathi bengiphuma la. Mangifika iTV yadlala. Yabona ngenze ba kuyo TV uthemba ukuthi uyicikile but uyicinga ngengqondo. Kwazi ba? Ngicishile Nkosi iTV. Yazi bengekho. Kusengikhulelwe angigule ekhanda. iTV ngicishile. Uphikisa kodwa khona futhi hayi. Njalo okongakhulelwa Nkosi. Yonke into engikhuluma nawe wena uthatha serious. Yonke into sisiso. Kodwa wena ngalela langa wena la wabona izinto la wagijima wavusana nami ngilele. Kwakwenzeke ngalelo langa ngoba phela uNzobo ukhulelwe. Yonke into kayibonami into eyenzakalayo. uNzobo. Hayi ongakhulelwa wena umthatha serious. Hayi Nkosi, hayi. Zoe. Mhlobo. Mfana nisabhekene nenkinga nje lana. Uyabazi nje ukukhulelwe lo mama la. Ngoba ngicela ukuthi ubone izinto engazaziyo lapho kuwamabhodo yonke lento. Mfethu yabazi abantu abakhulelweyo.
Ya kwele leave no thing ndiyayidinga ngihlale ngathi ngihlale nakho zange ngathi akekho right ngiyani serious. Ya. Ndiyambela kancane welixesha ndoda yo. Okay, hayi ngizobuyela kuwe umsengiqhube yonke into. Sure mfana. Sure good. Afu ukuthi mhlawumbe ngiyakudelela yonke lento. Ya nami yabona into yenza ngeyami impha yanijija nyana. Ukufunda ukungithemba kodwa nawe Nkosi. Xolo. Ngiyaqolisa. Ukuthi nanithethe kabi nyana ngoba abantu befuna ukuphuma mina. Kodwa nami ngiqala ndiyibheke because namandaba kwenzeka. Usiza. Sasamsobuka ndithi ngakho ngokuthi sithethe sifake. Nenjalo kade iminyaka namhlanje ngibesambalisa. Hayi, indlela engigadele ngayo. Ngishonilanga usheshe uyabaza abantu ukuthi abafuni. Hayi kuyimele. Plastic. Yakunjani sis? Ngiyaphinda. Sure. Olput Nkosi. Akekho namhlanje emsebenzini. Oh, okay. Okay. Yebo. Kunjani? Yaphila njani? Yaphila. Oh, angisakwazi ntomba uhlala lapho wabuye kwazi ukuhlala awuzifonela nje la. Hayi nokho kusizana. Ukusaziwa ntombi unqabile bo. Yakhathazeka ngolanga kanjani? Ngoba siyakhiyafisa naso lesona usisi. Nami ndiyasazi ndami. Ugcina ungenzanga kwami ulibele ukulalana. Ngisafuna uyazi. Bese ngikhathele, ave sengikhathele. Hayi angikhuleka kuzolunga ngona. Angisade ngifike neloqasha yonke. Hayi nyamezelo. Yena ukhona ubukosi nje yena. Akekho nje ubona akekho. Mayikhona afuna ngithi phithi. Manje bahlala engibhekile nje ngijamela usuku lonke abayifunda uyibona. Hayi okay ngiyakufaka kuhleke khona. Hayi koze kulunge sikhuleka nje bekezela wena. Ingqondo nami sashinqele lityalo bese kulo ngomhlakathi andiyazi into yayiba iyogcina ithini bayibona. Awona maphoyisa agcina 10 lagcina 10 lokuthatha. Lagcina 30 kodwa kwangathi into yokuthi isazophinda ithethwe andiyazi nje ukuba ngingayichaza kanjani nje yanto lilo nje ke nalemisanimise kambi nje kodwa injalo maphoyisa sisi. Imani ithi kodwa ayifani baseninto eziphela. Hayi nami ngithemba kanjani ukuthi hayi maduzane nje sibe sesihleli singasayithethwa leyo nto ukwamenzela into ezilanje. Yazi into ebengibethela ngiyolindaba seclinic. I-daytime seyiseduze manje angiyazi noma ngibhekile noma ngithi ngiye clinic. Okay. Hayi ngimuthi indaba eclinic nami ngoba vele-ke benine-date yami nje umhla ka-20 beyenzoni ngiye clinic ngikanjani wani mhlawumbe sihambisane sobabini nje khona Waya ikini. Uthi usuwenzewa lula wonke nje lo msebenzi. Yo cishe liphumule. Hayi ke sekuzoba ngcono-ke sesihamba sobabini ngomhla ka-20 besishone khona le-clinic. Hayi bona ungcono lula kanjani. Ake ngithelele nejuice la ngisakuthelela ngoba Yonke ijuice ngekilunge ngemanzi. Okay ake ngithela manje. Hayi okay ke so siyami siwabe ngoba phela kukufishile kwawo ngcono kuyahamba ngisho nangenyawo uyayithanda nje ukuthi hayi akukho kude nje. Ngcono kanjani. Manje akugcwali hayi agcwali kwakona nje shemba bayasebenza agcwali bona abantu abaningi bayahamba bayephethe edwathi bona. Hayi thina sola ijuice. Vele kufanele ngiwalk na. Nganyaka ukuze ubeza ikhafana sesiswini uxukuzeke nje belula phambili ngoba ave ishinqa leliya sesibhedlela uthi ufika nje bekuthiwa wonke ubuva ithungu lapho nje loqethe ngishona le nale siyonakala. Hayi yazi ke kade ngifuna ngiboliswe nasesimonika ayikho ingxaki ekhona pha endlini. Ngeke nginento engaziqonda ezenzakalayo. Khona ilanga ekuseni Nkosi uyavuka emsebenzini uzonivusa. Uthi manje ngizobheka manje ngifika ihlango livulekile. Isitulo siphandle. Kodwa futhi kwaba kwanto engangayinaki. Hayi mhlambe nganganaki. Kwayo into enginakayo. Uthini nana ku? Ngithe sengenza washing ke eminyango ngizomsindo wenzeka endlini. Uma ngifika endlini amabhodla phansi. Ngiyabonakala ba ikhonto wabusile ngoba ngizile manje phandle. Then mangena endlini kodwa akho kwanto. Phinde lo msindo uyoqhubeka ngiyenjonga izindlu zonke. 10 sajonga kwenyingi ngoba ikhala ithi. Hawu kaphuthuma ithi. Ngayibheka khona.
manifika ngisho engecishile kodwa ivuliwe ngafika khona. Manje lento ingenza angazi ngathi kwenzakalani ngoba weske nonkosi yafunga oyifa-ke. Phela ngathi kuba nikhulele mhlawumbe umuntu okhulelwe ubona izinto ezingabona mhlawumbe uyabona akazi kodwa nje sethi uyangidida mina yonke lento angazi yenzeka kanjani yenziwa yini. Iyandethusa ke nayo ngisho yobona-ke yenza isense lento yakho ngoba nami ngiyangixakeke lana mina ngabantu besithathu mina ngifika pha umuntu ngiqala ngokumbona efika awumazi ukuthi baphelelaphi kanjani ukuthi uyabona abasekho abasaqhambi ukuthi ngokwenzakalani kwathi ungiphinde futhi ngingayinaki yonto yonke kanjani ngoku nami isiqala ukungithusa ngoba ngabusho kanjani. Hayi ngeke ikhona into eyenzekala yizi nje kona bona ke singakuyitholi futhi ke kuzoba nzima ukuthi ngiyithole ngoba phela unkosini lo ngafuni ingathi mina kuba nikhulelwe nezinto unyanisile yona ngangelapho phela ngiyakwazi ukuthi umuntu ke uvela thethele emikhulelo athethelena bengathi ngokuyathe siyatetema kanti unyanisile kodwa ke futhi kuba nzima ukuthola usizo ngicela kanje ngoba kahle kahle nje ukutshela iqiniso inkosi yakangikholwa angayithembi yonke angathembi neyodwa ingathi ngizokhe angazi ngabe ngiyazakhela yonke lento mhlawumbe angazi njalo ngevele phela amadoda bese sihambe sitetema ngesinjalo kodwa nje nami yaqala ngiyenzeka ngoba phela ngathi ngiyabheka ngoba umsindo wenzeka uyabona ba ikhona into eyenzayo kodwa uzofika futhi akhona ukuthi uziqonde senziwe nokuhlangana ndodwa lapha senziwe nje ngoba ngedodwa endlini manje noma khona inkosi. Hayi ngiyacaca nyani ikhona imoya emibi kakwenda ngihlala kuyo ngeke isiyandithusa nyani lento ngoba nami ngiqaphela la abantu abahlala abantu abafika lapha njengoba ngisho banini abantu besithathu befika lapha umuntu ugcina ngexesha afikayo umazi ukuthi kuphelelaphi futhi wona uba khona umoya endizokulimaza ke wena nami ngicabanga ngayo lento kufuna sisheshe sithole usizo kodwa ke mengangikhona inkosi ayikho esinganithi njalo ayisisingeke manje niwele uzabuyela enkosini mayifika ngingekho uzoba kwathi okukhulu bayo ufuna uba nyakazi ake ngibe glass ke ndikhiphe ke sisayanisile ufuna ufike nje usendlini ungazibe njani hayi akwazi athi kuya nendaba kwawena ngiyambeni Umba, bani, mntwana wakho, umba.
ngikhathelwa ngulo Sticks mina kudala ndimyala nje ukuthi akahlukane nokubuya ebusuku nelityala lakhe lingapheliyo kodwa usaqhubeka uhamba nje lento ayihambayo yena yo hayi ndikhathele mina Abehluka ke hayi akeva nje akeva yazi ndilambile kona sikhona nje isinkwa pha enjeni akwasonga sisi la ekhaya yazi besikhona isonke ekseni ngenza ukuthi sihlwe nguSticks akohlupha hayi ngoba uyaqoqa shema yonke into uyayithatha nje ufake emlomeni ledliwayo awukungicelela uAlti pha akayangithengela isinkwa hayi uyahlupha lo Sticks hayi songadli la ekhaya ngesinqa sakhe nje ebo isisa kakho amanzi lo muntu umile la umeleni uyakubiza usisi tankini omazi bawanamathiselwayo netankini ndone hlezi setankini ayibhekayo ka kina kazazi ba umeleni yayithanda into okuhlala etankini ungazi bawabekani pha etankini bathi nohlelishele etankini mofanele lokho amanzi kwenzakalani ayi ondele pha isitolo uyongithengela isinkwa ubusudlula pha kumakhelwane uNtsoki usho ukuthi kusasa angakhohlwa bose sihambe sekliniki Anzowi vuka hayibo entshela ngathi uyavuka nje umakhelwane yebo anikwenzekeni kwenzekeni makhelwane angathi akaboni kahle ukuthi kwenzakalani makhelwane andi uyasibona makhelwane vuka bo kwenzekeni ugijime enje lokho emanzi pha makhelwane kutheni kwenzekeni uyanibona makhelwane buhlaleleni kuyindithuli amanzi ubonakala uthukile wani kwenzakalani khona makhelwane sisi phingo ngapi kamakamereni ngoyokha amanzi phandleni hayi ngekwazi bakwenzakalani ngeke asihambe nayo umakhelwane uNtsolo sike ngoke sikwazi ukumshiya esimene esikanjeni no ena ikho right ngiyana unkosi angasathethe into ayithethayo ngcono sihambe nayo makhelwane sihambeni ngeke sikushiye wedwa la uyothetha into ayithethayo unkosi ngeke sikushiye wayila sihambe makhelwane nzima sihambe makhelwane Kosi baba ke ngicela ioffice Izelwani yazi bodwa izova khona yo phethe uzolibadela ibheki ya left yo Hello. Yeah, but yeah, you're right, Ganjal. You're right. Come in. Yeah. Oh, okay. I get. Yabongeka mfowethu. Yeah, ixesha braai. Soku-right, songashayisa. Yeah, li-right. Oh, Mr. Matondo. Awungahlala mfowethu. Ahlala. Hamba kahle kodwa. Kuhle nje but. Hayi kuhle kakhulu hayi. Akho nto imbi mfowethu. Kanje izindaba ezimnandi nje. Yabo. Hayi abakhulu mfowethu hayi bancoma mani ngomsebenzi wakho. Uba uncoma umsebenzi bamhle bona ndiyabona ukuthi ngexesha ngosokukhona wena yabona. Ndiyabona ukuthi hayi umsebenzi hayi uyenzeka kahle. Ya ne live yakho nje emba seyi-approviwe la yabona. Kunomsebenzi omncane ngicela ukuthi undenzele wona. Ya hayi angiphazamisani ne-live yakho umsebenzi omncane. Ya
le unishiselele lento le. Ya le ndishila ama resistor mfowethu. Ya man, hey so uhamba kahle Mr Madondo kodwa ke ngokungayifaka elokheni yakho man. Uyithathe kusasa. Indedana nokunike namhlanje. Ukuthi nalo ngekho kusasa. Ya ingakho nje nginika kwana namhlanje ukuthi mayibe kuyo. Ubuzothi uhamba kusasa bese ningasekho kusasa. Life service. Ya Mr Madondo, ya. Awangamfethu ngasiphatha kahle nasemakhaya. Ya ubuye uphephile ndoda yakuthi. Ya makube kuhle mfethu akho ngqaki manje. Ya ngokuloko nje kuphela. Ya enkosi futhi manje. Enkosi. Hello. Yes ba. Ya mfethu ya. Okay, sure. Abantwana, ashiya kade. Yathuma nje kade. Hayi, ngishaya ngathi into ethuka kanje mfethu yabo nginingi nje. Ibizo lwami vele fa. Hayi, into yesibani. Ngabe bize leyo baba usikhanga isibhantwa shaya. Hayi, shuthi kumntswembu lapha. Ngikhola inyungu. Akile mntana. Yabona senza kakhulu lo. Okay. Hayi ke. Bona bazulayo, fana nawe. Uyazulu wathi ushiya kanje? Kunjani kanti Zulu? Hayi. Isitulo sinyapha, makabe shashiwa kanje. Hayi. Ndoni icela Nkosi, yini engithini ukubuza bakwenza? Ngokuqhamuka sonento eziqalayo. Okay, so. Amakabishi dani fika kucela amakabishi lapha eSouth Awugqibani nokupheka. Kwenzekani? Intoni ngonexa uqala ukubuza bakwenzakalani? Thetha phela. Cha uthetha lento uyithetha. Awuthethe ngani ngoku? Into ebalekele ukusula. Qaleni nobutha mina Nkosi. Inkosi laphi? Qaleni nobutha kona ngave ngisheke yonke into la endlini kuma akumaphihliphihli la endlini bengisole ngikhethe ukuyobutha ngobani. Na undifike kwenzekile nje. Hayi Nkosi yanzi uhamba nawe indlela engaka unisuse la unisusa khona ufike uzongiqaka. Sukela nini nani veni suke ndihambe ndiyobutha. Ndiqhelephi ukubutha. So, ndifikile ungekho la endlini. Kucela amakabishi ungaqibani nokupheka. Ngumdaka ungayazi ba ungekho futhi nawe. Mamelapha ke Nkosi. Yabona ekhaya ngixinanga. Nani na manifuna uhamba mina la ngiyahamba. Awuzungiqaka. Angizoqakwa ngowe. Sukela nini veni suke ndihambe ndiyobutha ngobani? Ngasiphi isizathu? Awubuzi ngakuhle uchazela ukuthi kwenzakaleni. Uvule iqhamuka uthi ngiyobutha. Ngasithini? Chaza ke kwenzekile. Nkosi yangixinwa ngekhaya. Ngiyahamba na anytime. Ngizokuchaza kwenzekile. Ufana ngwavele ngekuze ngikholwe. Qaleni nokungikholwa into engishoyo. Ngoba yonke into engishoyo ngeke uzuyikholelwe wena. Angithi nizokwakhulelwa phela. Ongakhulelwa wena yonke into engishoyo ayibalekanga uyithembe yonke into engishoyo wena. Iyodwa into engiyifunayo.
into ebalekile angisafuni uba lana Nkosi ngifuna ukuphuma mina Imaki ngicabanga nje bede ngekho khona izinto Okwesi sokwayibona kakhulu engikubone namhlanje ngize ngabona nomntwana obedlula la obegcwele igazi masifumane enye indawo yokuhlala siphume la Imaki wathi izama wala yonke le kwenzekana kuyafana ngezongikholelwa Nkosi iziningi izinto ezenzeka la endlini eziwesi ke ngoku ezingaphezulu kwezizike ezenzeka njengangona nami ngifikayo ngoku anzani mali phuma kanjani la endlini ngivuke sengivusa uMonique umakhelwane kuyafana kodwa wena vele ngeke uzongikholela ngoba vele yonke into engishoyo awuyikholelwa wena Imaki phela ungichazela lo mntwana uthi umbonile Maye yabona Nkosi kukuwe uba uyayikholwa into engizoyitsho noba uyikholwa into eyenzekile la nje kufike kunamaveji begcwele beniqanda usenophela wabhampa ibhola waqhamuka ibhola yabhampa yayale sensajongela ibhola kwaqhamuka umntwana lo benibalisela ubuyeni igazi enza bayibhola beyibhampisa beyihlaliswa abantwana bamakhelwane yayo azowela la namhlanje Imaki wabona wena abantwana bakamakhelwane noma uyacingela nje abantwana bayadlala kuwona nsuku kodwa ke nako-ke vele soqanini behleli vele ngokuza umkhona Imaki la uzama ukuthi wena la kulendo kunemimoya angizami ukusho Nkosi imimoya ikhona vele la endlini endiyenzeka izimanga eziningi zenzeka kuma wena ungekho semsebenzini nanso-ke into eyixakayo silokhu sokuvelela uyi-1 kodwa meni khona mna kwenzeki nix inkinga izimosha xesha ngichazelana kodwa phela uhleli vele ngokuza ungikholela Nkosi bona yazi bendibonani ngokwami bendizibona bendibona ngcono usela amaphilisi hayi bengizimosha ixesha nje ngichazelana nawe uhleli vele ngokuza ungikholela awukaze wangikholwa Nkosi awukaze wangikholwa uhleli vele ngokuza ungikholela uyabheka buzo ngichaze bongagqiba lokho insuku namhlanje makhelwane makhelwane Nzoki yabona-ke yena makhelwane unjani makhelwane Nzoki yaphila makhelwane njani yaphila phansi okay makhelwane asike siphuze idebate kuqala Nkosi yami hayi okay ke makhelwane sakhathalanga Esiphuze idebate yaphila njani Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sisuke ushipe iyasho kodwa bephendlela ukuthi ikhona lento endiyikhohliweyo andiyaziva nje ukuthi cha hayi mendihamba khona ndikho uncedile ke enjeni mntana unceda wangena ke sithando ucosa sondrinsela amaglasi hey funa makani sheshe sihambe seclinic singambe ngoba kuyagcwala lapha eclinic iline baphaya lesheshe sihambile nje wabo singabi late Hayibo niyaphila ningashona ngixelelanga. Hayibo sesitolo. Hayi nina anizapha nina unyangeleni umfeni nihambe nje ningixelelanga. Besazodlula kwendimelo. Hayibo benizodlulanisa. Ngiyangona ngikhaphi noma ngikhaphi. Hayibo sikhamba nawe nje. Oh ayothi ke ngandisho lapho sisimonika nxa ngakhona yena. Bese sizasithatha amasefu. So awuthanda ushuta? Hayibo. Yeah, so soba busy ngapha sacela nizelivala isicapha masinyana. Oh okay, khona manje. Sesihamba vele nje. Maki. Hayi ngibona manibume man. Yo imana ngincane bafethu ngenxa namzama glass isentshela system unika bese ngoke sendiyakhapha. Okay. Sile ke kona kulecala. Hayibo wabe sahlala ngawo enjolo kanti uhlalele naye bekuyini uvintsa amalento amaglasi nje Sisile ngisakhapha bangangibamba esitolo. Oh before uhambe ke sithaba xoxa usithelele idrink. okay ndomiwa awuzinga nje ujukuyithe health ndiphuze la Bathangomiwe apha endleleni. hey
Did base bambu uyayigcwalisa wena le drink indlela Igcwele nje sisi. Ngicela le ndlela enzohamba yona la. Enkosi ke sithanda. Ubuke washo wathi kanjani ngenyawo? Yanda ngenyawo ilanga Ngesiyahamba sisi. Okay ke wambi kahle Angel. Ngibuse ekhaya ke Angel kule nto uyihamba lana. Sizofika sisho ekhaya. Oh right. Uyabaza lo ngenge ngabuye ngikabuye. Ngoba kanjalo ke liqilele. Ayike kufanele sisheshe sihambe ke ngoba nekulanga phela liphumile la umuntu uyofika enjani ngapha izansi. Liphumile kakhulu. Cela uvele ngifakele amaphepha la ebhekini. Ngenidlalelise ngalo inkosini. Hayi okay ke mfowethu Bese siyahamba. Alright, sisheshe sifike phaya. Hayi ngoba kuyagcwala bo. Hayi. Yeke. Sesiyahamba. Oh, uvalile ha? Valile. All right, ngizobona ngibuye. Okay. Sure. Zizinhle hayibo zinhle nyanga hayibo hayibo ngibala umntwana hayibo ufike nini ufike nini andibonanga kwa hayi ngwasekhaya kwasisi Ndoyilana cha usisi Monica ngwasekhaya ke Khalele hayibo abephika ngobe sishoda ufike nini andibonanga kwa yena manje khombisa usisi Monica ayibone lena yo ayingiyothi ngigoduke ngese ngikhaphe kakhulu yo ayiphatha avulile wena ayifezwe ngina nje ngakho ayibonibona hayi babemu Ayibo wachama usomela ngizothi umuntu angabeza Ayo. Ayibo ngokuhambe cishe encane kanje Ngizobuyela vele. Alright Yeah, right nje.
Ayibo, kunini ngiyambile kunzima nonibamba sana nonhago wakho noncumo kutheni kuwe? Hlala ukadala emsebenzi kakhulu. Hayi ke. Right? Right. Singakafani. Awu. Kutheni? Khathele phela. Hayi ke singabekho into efihlayo mina. Kuba Kambe usemdleni ngabuya kuhamba nje ixesha elincane kanje. izimba sanmuka umsebenzi kakhulu ukhathele. Hayi wena ikho into efihla ngabekho into ezibukile. Into njani? Ingabekho into eyenzekile. Enjenga nje ukukhathala nje kuphela. Angazi engekho Nkosi. Ngibhekani nawe. Awubheka la. Hayibo. Hayibo yazi sisi ngisho nakhumbula isikhona isithombe ngifuna ukukhombisa sona lana. Hey namhlanje ukuze ngibone. hayibo esisi yakhumbula ngami sasipha Anzoyi. Ya-ke sashutha ngezithombe ke ngoku ndiyaqawe ngoma sisibona lo mase ngibona lo mntwana kodwa wayengekho ngosasifota ngela xesha. Mase sibheke izithombe siyafela futhi. Ukukuvezela umntwana ngiye ndimbone. Nangu umpewe ikisa kanjani ingalebini lena nizwe eclinic. Iyo nyande eclinic. Phakathi kwaNzoki lana. Uko kanye mpeke ukuthi uyikisa kanjani hayibo mpeke ucela inkazi ebusweni. Angathi angumntwana ophila kwayena xa umbhekile kwayena uyikisa kwayena indlela ayiyo. Hayi ngeke awuke ushiyeke la ngiye ndiye pha kwaNzoki ngiye ndiyobuza wangalo mntwana ukuthi yena uyamazi na kwayena wangumntwana wathi nje akathembakala ukuthi umntwana ophilayo nje kwayena lo. Akushiyeke no athi ke ningazi ke nina ngoba ave nikuthanda ukulwa phela menda ngishiya nobabini. Ake ndihambe ndiye pha kwaNzoki ukahle ukuxuzelana nomntwana noma oshiyekile lana naye umntwana. Uyenze sisothanda umsukela. Uzolungisukela namhlanje. Hayibo futhi bezidla. Ungafuthi bezidla wapi lapha hayibo. Bolo makhelwane. Wala makhelwane unjani? Yaphila makhelwane unjani? Yaphila. Nangasifile uhlela eminyango mpembe ndize ngenye into lana ndifuna ukukubonisa yona. Ngixakekile ngento eyifonini makhelwane. Asibele makhelwane hey ingixakeke nansi into la. Kodwa la ubona nhle mfana. Umhlala ndodwa la. Hayi makhelwane langa lilashonela ukuhlela eminyango. Makhelwane senzoyika uhlala ndodwa la. Yo. Imaka ndixayile ndisuka nje phayini nami ixakeze ezithombe lizibona lana ngale mini sasiye clinic ezashutha abantwana la eminyango. Uyondibuza umntwana apha endlini ukuthi babeshutha pha kodwa ngoba yaxakeka ngulo mntwana oqhamukayo la ngemva ukuthi uqhamuke kanjani beshutha babe wayengekho kodwa wayiqhamuke nini wayengekho ngale mini babeshutha ngayo. Hayibo. Kodwa mesebheka isithombe nangu umntwana ngemva. Hayibo makhelwane umntwana ngeke ngambona nje. Ngeke ngambona umntwana. Yakhumbula le mina phela ngivusa ngayo la? Makhelwane. Ngangisuka ngale kamereni. Mangifika la ngizocanga ngilungisela upheka kwabhabha ibhola la. Sengisabhekile ibhola wadlula lo mntwana. Mangimlandela waphela emoyeni. Hayibo umntwana kanjani kanti lo? Makhelwane nabo bayesazi banzakalani ngayo. Makhelwane kahle kwenzakalani la kuphi la kwabani la? Bapha abantu bala ekhaya. Hey emakhelwane nami lento iyalixaka ndayiva ngutato omncane lento. Esaphila ke ngelo xesha. Ukuthi kokhona utata wala ekhaya nomama wayeshadile ke nomama kunkosikazi wakhe nabantwana ababili ehlala ngomkhela. Kwaze wazotholakala ukuthi ke indoda lo mama ithola ukuthi unkosikazi uyamchithela nomfundisi phi ecaweni. Bese vile lezo zinto ke wabuya ke wabulala umfazi wakhe nabantu abakhe ababili. Emva wona wazibulala. Utata omncane isho ke lento ukuthi ke into eyenzakalayo ke wavele kwatholakala yena utata wala ekhaya nomntwana oyi-1. Abesisho kodwa omncane ukuthi hayibo unkosikazi akaziwa uba waphelelaphi nomnye umntwana wesibili abesisho ke
kuze kube nangoku nje ukuthi omncane sewashona ke nami andazi kukanjani kodwa angiyazi ba ithi makhelwane masewusho kanje lento onibalisela yona iyahlangana nezinto ezenzekayo la endlini ongenza ukuthi mhlambe le mimoya yenzeka apha endlini iyadibana nalokubulawa kwabantu unganyanisa ke lapho ke makhelwane lapho ngendlela nami endayivanga ukuthi wagcina ephelele pho umama walapha ekhaya ngoba bathi nabo abamazi kwathi umuntu ephelayo nje kwayo yabona isaqala nje ngitshethi mhlambe ngoba ngafika ke vele la endlini izinto ziwile ngathi mhlambe amaphara mhlambe azamukwenza into ayenzayo kodwa ngeke ngiyakhamba isikhathi ngaya ngibona ba akuwona amaphara lenza le makhelwane ikhona imimoya ayikhona unzima kakhulu makhelwane njani siyaphila makhelwane njani ba indaphila ma akuhle ngizo iki ngibekela amanzi ngithanda bazange mhlawumbe umsebenzi namhlanje makhelwane awukungikhiphe ike ngigoduke nami apha emnyango sekuba mnyama kwakona makhelwane ungathi ngigxoshwa nguwe bo nami besembona kuba mnyama apha emnyango sengithi ndiyahamba kwamna okay but okay nisale ngincedile ke makhelwane ngendlela endayivamayo kusuphini manje ngiyabonga makhala sengikhohle sengiyasuka phela sengibona nezulu elifika abantwana kwami endlini sengikhohle nefoni bendiyizise lana ngizobonisa uzoyikhumbula sewufike sengifike endlini thama bazoyilanda futhi seyothini kwayena u-Angel ngale phone yakhe Nkosi yami umntana ezithanda kanje ifoni ukuyikofa nje hayi bengibona sengifike endlini nami makhelwane ngeke mayibonana ayobonana ke makhelwane izomanye iveni nibe right ke makhelwane isale okay siyohamba kahle okay umakhala nje besola la sozongezela ifoto ngalami sesiyekliniki akhona abantwana babefota la ecawini ngokula kule foto khona lo mntwana lo avelayo yakhona lami ngangibalisethi ngibonile umntwana la udlula lapha phambili uyena ke lo vela kula foto cha yizo nje ngazange ngikhona yazi lo ukuthi andazi bakwenzeka nami ndabona kona lo mntwana nami ndake ndambona ngiyaqaphela wena kungasuka ngalami sesisuka ekliniki usunawo kwethu lokukhona awusafana nesiqalo sakhululekanga nawe ngiyadambonakane ngolosuku olukanye ekliniki engisenzisele ndoda but ukumbona kwami ndambona ngibhekile esipilini wabe emva kwami ngijika ngibheka ngemva azange ngisambona kuphela ekamereni ngale silala ukuthi ndiyayibona nje lento yakulo msebenzi nami seningcinga ngawo zakho masikhawuleze Nkosi mina ngikwazi ubani ngiyabeleka umntwana lapho nje kunemimoya nje kulenzo nzima ukuya usibone then somthola umuntu ozosincedela kulento ngeke ukuthi uzothola umuntu ozosincedela wawayibona imimoya ekwazi ukubisa izitya phansi ikwazi ukubisa imbiza phansi ayikho imimoya enjalo into engcono la ngcono vele nje sikhangele indawo sivele isisuke wami ngeke ngikwazi ukubeleka ngibelekele endaweni enje ya ndiyakuva kodwa ake siqase ubheke umuntu ongasiza mhlawumbe khona umuntu ongasinceda kwabantu bamayezi ukhona umuntu ongakwazi ukunceda imimoya ekwazi ukubisa imbiza ekwazi ukubisa izitya ukhona umuntu ongakwazi ukunceda imimoya enjalo nako siyafuna ukubala kodwa-ke kulungile ngizokunika ithuba elincane ukuthi uzame ukuyenza sibone kuyasebenza if ukuthi ayisebenzi mina ngiyahamba nakoso ngeke ngikwazi ukufana lo mntwana endaweni nje ayilunganga le ndawo ngiyabonga ngikuthembisa futhi ngizozama ngizamele okay make ngibekele amanzi ke ngizama ukubekela amanzi hayi nami ngisonbiza maserayit amanzi sabukela ikhefu okay kongayo lento ndekho kuyalibazisa le mehlaka nolinde ulana hamba seza ngeke kodwa phela isikhathi siyahamba nje ngoku kamnolilo menidibene nangalibuzo noluzo kuqala lelo iphathi wemsebenzi imele ilali kumi namhlanje kodwa nayo urongo ngokuhamba ubusuku aniyona nto siswakhe ikhalaza yonke le nto irongo yona nto ndifuna ithetha naye ndiyabheki yalenzale kodwa kona yayazi uba kuyenzeka umuntu aboshe into angayenzanga sticks naye yahlupha kodwa ngathi begqiba beboshela into engayaziyo through ezinto azenzayo kodwa usaphinde wenza le nto hayi kona urongo kwami ebusuku iyona nto ndifuna ithetha nayo nje lekwekele ukuthi nje uyabona ingxaki uyabona nje bisenza le nto
izothi mengena ngisangavile ngafisa phuma total. And usisakhe yamkhathaza-ke lento. Ngawe wenze ishoba lento lento uzoyithetha naye iyangena kuyiyahlala. Iyanshinga mina futhi andiyivisisi kahle. And yabona ngoma sivalele ntwana baby iphinde ivule total. Yebo. Ndo. Njani bro? Ngiyaphi? Ngiyaphila. Manje ngithiye-ke babheke ngiyobuka i-TV wena cha. Uhlale phansi. Kanti ndoda bosohlele phana. Hayi pura kosi khona ungilibazisileyo umncane uxolo raza uxolo. Okay, ndoda. Yabona nje bathi uvalele into engekhoyo. Kodwa still usaphinda wenza lento okuhamba ebusuku nabangani bakho. Ndoda, impilo ayikho nje. Impilo kumele uzibheke wena ba uhamba phi kanjani nobani. Oqala uzohamba ebusuku, uzovalelwa ngoku, ngophinda uphume emhlaba. Usiswa kuyakhala lapha ngapha. Uthi yakhuza wena ukhuzile. Lento wrong lelinza. Izokugaxelisa, ngophinda uphume nyani. Ube nenhlanhla kwangoku. Ufumane sebakwenza lwanto, azendwa la tholakala inyani bawe nyana wenza abantu wakho. Enzo, tothele sticks la i-drink nayo. Hayi ngiyabonga sisi ngiyabonga. Okay. Yazi ke nesikhathi sesiyashaya sosengikumisana no-sticks ngifuna umhlabe ezolindole. Okay. Ngandoda yabona lento yenzayo le. Hayi ngiyiva mina kahle. Hayi uzolungisa razo uzolungisa la kanjani. Uzama uyeke ungabe uthini ufela uyeke nje straight. Banyana bokukhala kwasisakho. Yena ngisabhekileyo. Yasazi simo salampilo. Okay, kuzobuya ngo. Nyana ndiyivisisi kahle. Usisa kumekhalani. Yanda iyakhalela, ukhalela ukuyina namhlanje kuvala. So wena miyeke. Ayizocedisa. Okay, mina yabo, saphuma le ndoda namhla. Ayobonana. Okay. Sure. Ngisadlula la. Sengihambe yakho. Hayi no nakufana songikhaphile. Empo, umuntu ubhekene nengqondo. Kuyami sihlala ku hayi nemimoya. Nje ukuthi kunoma maybe uchaza bakhona izilwane wanye phana noma andazi kahle sebakwenzekani lapho. Kungakho nami ngifuna wena ungincede. Ngithole lo muntu ozokwazi ubonisisa. Sangoma nje noba isiphasazi kufanele uzongasikema nawe. Kube enye into endiyalishayo uthumile uzoyi sokungenzeka ngantoni nawe wanye ngakutholaka kuphumisiswe yebo iqhawe sure so wena ndazi mhlawumbe ukhona isangoma ungasazi ngafisa ngincede kuyo khona ixele lazela le izigubhe yakwazi ngephezulu izigubhe yakho nje ixele phansi ngukhabela phezulu endaziyo nayo bese kube yenye nje nayo yangabi lamasayidi lawe Itongo ndaba ikhonjwe nayo. Ezinye izangoma zikhona but ungafumana uncedo wabo bani nawe ixela ngawo. Ndami ngathi ngithole noba nguyi-1 ngoba umuntu wami asaphathekanga kahle phela. Ngisheshe isukumele le. Nami sendika nomsheyi 1. Yabo. Kade wena inamba ke ngoku unayo i1 noba uyi1 wakho. Yona inambeni anayo mina but ekhulile. Ayidlalile ngene ngifumana khona nganayo. Cha uzami. Hey, indoda ngeke. Sekunesikhathi mina ndihambile phaka kwami nisafuna umshiya kakhulu so uyekhalazile lo. Okay, yena ayizocheckana. Hayi mina ungalibana kanjani ngicela. Yami ngifika nje phansi ngifakela le namba ba WhatsApp. Alright bekuhle. Sure. Usihlaleleni kanti ngiyoyika mhlanje kodwa la. Asuka. Ubugwala bobanga la kodwa. Sengiligwala ngoba. Hayi ngoba likhona pho. Ayibo. Enguyike. I-TV icikile? Icikile. Angqondo ngiyanisile. Ya, licikile serious. Engeke kusimi nayo wayi. Angisathanda ukuhlala. Angisafuni mina bala. Angikhulekanga tu kule ndawo. Ngazi mhlawumbe kufanele sithole enye indawo noma kufanele enzekeni. Uzuqonde nomntwana senemini zongakhali. Ya, nami ndiyafuna ubona.
Kodwa asike sinyamezele kancane. Mhlawumbe ngaqhamuka ngalenza iplan. Ngeke usafuna kuzama ukushesha iplan lakho. Ngoba mina angisafuna ukubalana. Ayiyokwa indawo lesifumeneyo. Mhlawumbe ukuzama ukuthola enye indawo. Mhlawumbe kuleyo ndawo ngaba ngcono kunala. Ngoba la ngeke mina ngisafuna. Angizoyenza khona ukukhuleka. Ngeke usuyothatha isinqumo parce sizama ukulala late ngoba. Athi ingubo silala. Vanga Nkosi. Yabona indlela ngixolela ngayo? Hamba ubheke. Hayi, iya wena nawe pha. Hayi Nkosi ngekani bale ndoda la endlini hayibo. Hamba ubheka yini uselungu ungiphikisa la uthi ayikho zikho kwenza uhlolo zisho ngizokwenzekani ku. Hamba ubheka, hamba ubheka. Hamba. Hayibo uvula umnyango. Ngithi uzokhulela ehlele kwento ezingekho. Kwenzekala naye Nkosi hayi ubani indoda kanti. Hayi. Lembiza bengekho la sikasiyolala. Uyayibona ngobithi? Siyahamba koba kwenzekani. Uma kusuyepeqa ezambiza. Hayi, izalula kwathi. Yo, hayi ngeke wena notsogo. Nkosi hayi, uzokhulela ngakwazi ukuphatha imbiza ebusuku. Thatha imbiza yakho usibeke ekitchen. Please, Lusa. Nkosi hamba wena. Nkosi! Ayibo, umuntu limele. Ime Valentika isho ikhala ngala. Monikazi sana. Ngo TV ikhalayo. Awuba bese cishe ne TV Nkosi? Icikile. Iyo likhalayo. Asamphethe. Khokha wena. Hayi ngeke Nkosi ngibona phambili. Nkosi kamhleleni woza buya. Kanti kungathi khona abantu abathetha kule cala. Akulunganga Nkosi, akulunganga ngitaka ngitsho lento. Ayiyo ndawo lesihlala kuyo yongeke. Oleni kamnjani? Hayi saphila. Mani ngamtholi tata ushumani. We hayi mntanami tata la ekhaya akekho ubhizi kakhulu ozabuya Monday akekho tu. Oh ngabe ibingxamisekile lento obuyifuna? Mani isistory eside kakhulu. Benifuyela ungakho befuna yena straight. Hayi ke mntanami uzophinda ubuye ke xa sekhona. Okwangoku akakabikho. Usala kahle ke nyana. Hayi bongile ma.
Sawukhona. Yeah, ngiyafika ngoku. Hello. Benjani usuku lakho namhlanje? Yo, ayibele lo. Sengikhathele ngalo. Yo, la ndisekelele kwamakhelwane. Akuhlali kodwa la endlini yalazi dabala lapha endlini. Ngisakwazi ukuhlala ndodwa mina la. Ya, hayi, sithemba usizo solithola njengekudala kodwa. Yo, kodliwa namhlanje. Ingenga angiqalile into ephekiweyo mina ngazi kodwa nginganahle into ephekiweyo ngidle noma kodwa ayiphekiweyo. Manje samsophinde udle isidele ngingaphekwa namhlanje. Hello. Hayi so lemfule. Hayi ndiyaphuma ngoku sobe sihlangana la emva kwendlu. Ubani ofonela? Hayi ndibuya ngozoba umbone ngoku. Ndibuya ngoku. Ngaba nguMadonna. Hayi ngiyembe. Kanti nizile emntwaneni kanti apha? Kukwakho apha? Ula uhlala khona apha? Singene ngaphakathi kanti nayo imini yonke. Ngingakuphatheli isikhwama. Hayi. Kwenzekani kanti apha? Zani lapha kulomsi. Hayi ke tata umama la ekhaya lo unzo. So utata Ndami ngumakhala endlovu ke mina. Andibulawa noba ngubani. Ndobulawa iputhana kuphela. Ngaba niyayazi lento nidise lapha ekhaya? Hey tata sihlushwa imimoya nje la endlini. Ayiwa ndami ndiyayiva imimoya le kodwa akuyi imimoya yodwa le. Andisusele itafula ngeke ndisibonele. Bakala kona kuliyo kona. Ngoba bengasohlola ke apha nyanza Asaba ndam, asaba. Madonna. Thatha iplate ungikhelela umhlaba apha emnyango. Apha. Yo. Hayi, ngibona ubunzima bulapha kulomsi. Ufuna ukanibona bani imimoya nale ndibhekene nayo noba ndibhekene nomuntu apha. Hayi. Yo, kwaze kwanzima emsini. Zani madlabam, zani. Hey.
Oh, sifeseni. Uba ngabe ngumuntu vela, uba ngaba niyimimoya velani. Seba sikwazi basinceda abantwana. Ayi. Hayi bantu abama nokwazi ukuninceda apha. Hayi. Babantu aba akuyona imimoya. Kungenzeka kuba amathambo aba bantu alapha sime khona abantu abami. Kufuneka abomndeni. Bawathatha ngendlela eyiyo bayowangcwaba apho kufanele bamakube angcwatshwa khona. Yabona inkosi, daya ngixelele wena ufuna ukunimamela. Uyayiva ingolo ungcono ngoseyisho ngomuntu. Lento kudala ngixelele ungafuni ukunimamela. Yebo tata ushiba ayikho enye indlela yongasinceda ngayo lena. Hayi mntami. Hayi. Uthini ngomntami? Uthi manixoxa umuntu kwakhe. Into endingasuke ndiyitsho kuwe ukuba hambani emsini womuntu. Into endingasuke ndiyitsho kuwe. Uyasivela ke inkosi. Lento kudala ngixelela yiyo ngulenze ngami. Andinawo amanye amazwi bantu abami. Xolile. Nto ndinitshela yona ndiphumane emsini womuntu. Yekeni ndiqoqe into zami ndihambe. Ngibona inkosi ngitshela yona uqinise ikhanda lapha. Hayi Dala ngicela ngabantu inkosi. Yabona yini? Wakuthi uqinise ikhanda. Wayishilo nomunye kuba akuyomimoya lebabantu ababala. Kodwa phela ngixolisa nje na. Uba uqolisa inhloko bengazi manje lije mhlawumbe imimoya esokwazi ukulungela. Okuthini ukuthi nosikazana bese ngani inkosi ungakhaleza uma indawo ehlala kule veki inkosi. Anibonga bantu abami. Ukuthi ngithathe serious mina ngizohamba ngishiye wedwa. Wazwanga babuhlungu tata yazi. Yimanze Yini ekusafuneka ikhulume inkosi? Lo tata ugcolile. Ithe funeke siphumule la. Funeke siphumule wena. Kule veki inkosi. Mawuhluleka mina ngiyakodwa ngizoshiya wedwa. Angeke besakwazi ukudlala la. So ngivile kaloku. Uba nkosi uyabona ixesha lami lokubeleka selisondele ngoku. Ngeke ngikwazi ukubelekela mina la. Ndifuna uhamba mina la nkosi. Ngikunika iveki. Uzosala wedwa. Ngivila lo. Uzosala wedwa. Ngivila lo. Ungathi ungawukhawulezisa. So ngizokhetha kabuhlungu manje yebo. Ungathi ungawukhawulezisa ngiyani angisafuni ba lapha. Ngizoyilungisa teno into nezoso ungihambe ungishiye ndoda la. Iveki inkosi yiwa. Iveki ngibunika la. Ngimnika nemali yokugibela. Uthini? Ndiyabuya ngoku. Amxolo tata. Ufunani? Awuvanga ubaba kutheni?
Mr. Madonna. Mpathe benesicelo la bengicela ungaphumeleli emsebenzini namhlanje kunengxaki engiphuthumisayo la ekhaya kumele ndiyilungise ngoku. Mpathe. All right. Ndiyabonga dad, ndiyabonga. Okay, sure, bro. Danke, mpathe. Kanjani Nkosi isikhomba emsebenzini? Mhlawumbe usikhohliwe ke ngimfonela. Kwenzeka kanjani? Nkosi yashiya isikhwama emsebenzini? Ingeke kholakala. Oh, okay. Yibo, uvelaphi? Abasebenzi basemthandi nangexesha? Ngizozuze ngayo phishini sithethelwe ngayo. Uthi kuthena ngayo emsebenzini Nkosi? Apha ngalesikhathi ngayo usemsebenzini. Kwenzeka Nkosi? Wayengekho emsebenzini? Lene, hlala ngibuya mina. Ngiyasageza hlala. Hayibo Nkosi wabe sohlala kangaka. Hayibo intombi iqhoma nayo. Uma kwami. Yibo Nkosi kwenzekala nini? Eliphephele ndilithole mina ndiyothatha ibhegi yami esitting room ekuseni. Theme ndivala umnyango. Khambe ibhodlela ezigqegqelele. Hayibo pho wayiphathisa mina lento. Ngitheme ndiphepha nami ndilifunda la kuvela lento. Pho utheni ngiyiphathisa mina? Bezela ubone lento enganisanga emsebenzini. Njengoba bade ngekho-ke, bade ndiyofuna indlu lapho eshomgwaqo. Indlu ke ndiyithole. Ne-rent yakhona futhi ayikho phezulu ayikwazi. So into endiye ndayicela phaa kusasa nje siyangena. Kusasa Nkosi. Kusasa. Njoba lidle phepha leli masiphume emzini wakhe. Senje sesibekezele kakhulu la Nkosi. Ziningi izinto ezenzekalayo. Mina ngikhulela. Isimo sami sengivumeli ngihlala endaweni kanje Nkosi. Into ezokwenzeka ngigcina ngibelekela la. Hayi Nkosi masipakishe sembe namhlanje. Akusafunekanga mina nibela. Sekukhulu kwawo ngikuhleli la. Umnyango wethu njengoba bese ngimchazele ke ngokuba singena kusasa. Hayi uzo understand Nkosi uzosibona isimo sami. Akusafanelanga nibe khona mina la masambe siyopakisha. Akusezoqinisa ekhanda. Masambe siyopakisha uzosibona isimo sami sikhulume naye sami. Usumkhulu kakhulu umsebenzi osebenzile. Usebenze kakhulu masambe siyopakisha ke manje. Masambe futhi siyopakisha. Please. Masambe siyopakisha. Guess besalala la namhlanje. Sambe yonke lento kodwa. Sambe siyopakisha. Angisafuni ukuba lana.
Yazi, sithi sahamba pha, sangeni lento. Umfonela usibone, ngaze ngimthole efonini. Ngokumthanda, ngumfonela, ngimfonele. Uzothina Manje okay yalo. Hello tata. Kuhle kuhle. Tata ndisho manje kwazisa uba asekho lapho sa. Uke ndawushiya pha usisimone kodwa hayi kunye senzo manje uchazelele kahle manje lesikhathi uba kwenzeka lani lapho. Ungcono nje ucela umthumeni. Ya. Monica. Ukhona ekhaya? Awuniphutuma apha ngesitho sapha ngaphesheya bathi uthi lo mfana ushiye kuwo. Hayi masidibana apha endleleni. Ufuna ukhawuleza ndiyochecka pha uba khona iyonakele yona. Enye into andazi noba yintoni ibambisileyo phaya. Yenza kanjalo ke ndawo. Uyaphila Monica? Hayi ngiyaphila njani? Hayi, kwande kwengxaki ezisibhekene nazo. Uthini lo mfana yintoni emyabisa pha? Hayi akashongo kwayena ufika wanika ukhiya nje kodwa uyambona nje ukuba akukho kuhle pha kuye kodwa kuthena awukumesetholile ixesha uzophinda ngifike. Uyazi uba ubegqiba undifonela nami ngixela uba usithi ushiye kuwe. Ndiyabuza kwenza kantoni uthi yena hayi uzawuphinda afumane ithuba ezizomxelela. Ndithi kunjani lo mfana usedeke? Hayi mani phuthume phaya ke ndiyojonga uba akho nto eyonakeleyo yona pha. Hayi awubuye. Iyandothusa indlela abahamba ngayo. Kodwa ke uyazi nawe ke sidla ngofumana idibana nengazi. Umuntu avela hambe ngasho at least yena ushiye ngokhiya nje. Mani phuthume phaya ke sizobonana nento kuchazela uba mntande kanjani. Hayi okay guys sendiyova ngawe ke usubuye okay.